Ezihamba phambili indaba namuhla Owetheku Uzoqeda ngamabhizinisi angekho emthethweni. Bakhala Ngesibhaxu sabazibiza ngesikebhe kwaMbonambi. Kanti yasemthonjaneni ishumela ivangeli lemfundo. Nazi indaba ze1KZNTV nifundela uphilano kaCebekhulu kamzimba umntwana eyakhuleka nina besilo. Sanibonani. Imeya yomkhandlu weTheku uMxolisi Khawunda uthi bazoqeda nyanga amabhizinisi angayilandeli imithetho kanye nalawo angekho emthethweni asephenduke oqhebukhowe kuleli dolobha. uKhawunda usho kanjena ngenkathi ehlola ke isimo samabhizinisi kuleli dolobha, ikakhulukazi kulezo indawo ezithathwa njengezinda zobugebengu. Agcwale izidala zeTheku amaphoyisa omkhandlu weTheku kanye ke nawa ka-SAPS njengoba ke eqhuba umkhankaso wokugasela izitolo ehlola ke ukuthi ngakube zinazo yini izimvume zokusebenza. Lo mkhankaso obekulindeleke uholwe imeya yomkhandlu udolobha iTheku uMxolisi Khawunda nongabangeke esakwazi ukuphumelela. Lapha ke amaphoyisa kawagcinanga ngokugasela izitolo njengoba ke ephinde avimba abantu abebesihambele ezitaladini zeTheku ngenhloso yokuzama ukunqanda ubugebengu. Omunye ke wabantu abathe bathola ke ukuvinjwa amaphoyisa usole kakhulu amaphoyisa ngokuba nesihluku kulandela ke indlela ambambe ngayo ngesikhathi emsesha. Angizizwa right ngendlela angikhuthuze ngayo because kusimple ukuthi ngiphethe ifoni kuphela and the way angisesha ngakhona is not acceptable kumina. Ayikho into ayichazile ukuthi uyayifuna kuphela ungibuza ukuthi ngisukaphi. That's all angibuze yona. Ngokwakho mhlawumbe I understand ukuthi inhloso eyani, I understand. Ngabe ngiqala manje ukuthi ngiyasibona isidingo because ayikho into engisayibonile enzakalile la hlezi everyday hlezi ngicela mhlawumbe hlezi efika everyday because hlezi zenzeka igameko la engalungile banjwe abantu inkunzi la suke engekho njengoba besesha nje ngisibona isidingo salokho mina. Umnikazi wendawo edume kakhulu iButterworth lapha eThekwini nongathandanga ke ukudalulwa nokuvezwa ke kumabona kude uthole isexwayiso wabeke esezwakalisa ungenami ethi ke ngokwazi kwakhe ibhizinisi lakhe linamaphepha asemthethweni ngakho ke uya kweshwama ukuthi athole lesi sixwayiso. Imizamo ke yokuthola abomkhandlu udolobha iTheku kayiphumelelanga kuze washaya isikhathi sokuya emoyeni kanti ke lo mkhankaso uyaqhubeka. Ezindabeni ze1KZNTV kubi kuntombi khona vubu ngeseThekwini. Umphakathi wasesabokwe eshobeni kwaMbonambi enyakatho nekaMthani uthi uhlaliswe libhojozi ngabantu abazibiza ngesikebhe abangena emizini abantu bafika bababhaqabule ngenduku bethi bakhipha ibhamu. Omunye isisulu salokho uMxolisi Mlambo uthi bayafisa amaphoyisa angenelele kulolu daba njengoba kuze kube yimanje izizathu sokuthi anenebulwe ngenduku afuna ibhamu akasazi. Umphakathi wasesabokwe eshobeni kwaMbonambi ngaphandle kwancane kwedolobha laseRichards Bay nyakatho esifundazwe KwaZulu-Natal uthi wasabuthi ke quthu ubuthongo ebusuku sabela impilo yawo njengoba kunedlanzana labantu elibasabisayo emzini yabo lifika njalo ebusuku lishaya abafana befuneke isibhamu uma bengasitholi bebashaye. Lo mphakathi uthi lento kwesengokwesibili yenzeka okokuqala babulala kamawindi kanye neminyango baqhumisa kanye nezibhamu kanti ke kuthe uma sebebuye kwesibili bahlasela ngomfana bamshaya baphinde ke bamgwaza nange screwdriver. Lana sesahlasela isikebhe safika la isikebhe sangena sasihleli la endlini isiphuzo namajitha la sangena isikebhe beyifihlile labantu befaka amakhupayede la kwangena abantu ababili lana omunye phethe uphamgane omunye ngophethe uphamgane bafike bangena bathi phansi sathi ukulala saphinde savuka bafike bathatha mina sebengithatha la ngithi ngiyaphuma ngavala unanga uThami bathi uThami yaphi asengidlula undela sengidlula undela lapho kwase kuliphikisana la the lapho seqhuma khona isibhamu waqhuma khona uphamgane sabale sangena ngale kamereni sasama ukulwa ke nabo sasafonela umama ngale wafika umama beza ngabase yabaleka sihlaselwe abantu abafika la ngo-7 bathi mase sifika la thina sibuza ukuthi kwenze njani bafike baqhumisa ibhamu basitshela ukuthi asiphindele emuva siyabaphazamisa sathi thina sikwazi ukubuyela emuva ngoba thina singabala ekhaya base bethi bona basababuza ukuthi ningobani nini bathi bona singamaphoyisa babuye bashintsha bathi sisikebhe baphinde bathi siforum sababuza ke ukuthi iforum isikebhe sisebenza kanje isigqoka kanje bona amaphoyisa agqoka njengani na ngoba babeyivale ngama mask ebusweni bengabona kathi bangobani begqoke namajazi. Lo mphakathi ukhala nangokuthi ke yiza amaphoyisa umebiswa awafiki kuze ke kudlule ke izinsuku kodwa futhi ke alikho ke ixatha abalithathayo ukuze ke kuboshwe abantu abahlukumeza umphakathi. Okuba buhlungu kakhulu ke amaphoyisa aseMbonambi kuthi kuqedwe ukwenzeka efonelwe ebizo
kodwa wafiki. Ngesigameko sokuqala afonelwa aze afika after 3 days. Ukuthi ayisayaphi nathi asazi ukuthi ayisayaphi. Futhi laba bantu bayasho ukuthi bona bahlangene namaphoyisa. Siyazama amaphoyisa ukwafonela, amaphoyisa akaze afika amaphoyisa usiza litholakala kuze manje ngoba ade kwenza isigameko la. Siwafonela amaphoyisa sukela ngabo 10 hlaseliwe la. Kuze kwasa amaphoyisa azefike kuze kube manje. Laba ke bathi bafisa ukuthi ke bachazelwe kabanzi ukuthi ngeke kube vele umsebenzi wesikebheni ukuhlukumeza umphakathi noma kube ukubavikele. Njengoba ke bethi ke esikhundleni sokuthi bavikeleke umphakathi njengoba bethi ke bangamalungu esikebhe kodwa ke kunalokho yibo abahlukumeza umphakathi. Lo mphakathi ke uthi ke ufuna izincazelo ezibanzi ngokuthi ke yini umsebenzi wesikebhe. Sifisa ukwazi ukuthi njengomphakathi isikebhe umsebenzi waso kanti uyini ukuhlasela imizi yabantu ebusuku uphethe ibhamu uhlomile nokubulala ifenisha bebulala izindlu bebulala emafenisha bezoshaya abantu emagcekeni kumthetho yini ukuthi isikebhe singene egcekeni sishaya abantu silimaza abantu egcekeni kuchitheke ngisho igazi konke lokhu kuyasimangalisa siwumphakathi sifisa ukwazi ukuthi singasizakala kanjani. Lezi ke izindaba zo1KZNTV mina nginguSamukeliso Ngqulunga ngiseRichards Bay. Imeya kamasipala uMthonjaneni eMelomoto enyakatho lekaMthaniya uMbangiseni Biyela uthi balekile ukutshala kwimfundo yabantwana ukuze kufuleke umnotho kanye nomphakathi abadabuka kuwona. Umenzi usho kanjena ngesikhathi ke ethula inkulumo emcimbini okomelisa ngemfundaze abafundi ababalelwa ngaphezulu kwama-70 ezobalekelela ukuyobhalisa kwizikhungo zemfundo ephakeme njengoba bephumelele ngamalengiso. Imeya uMasipala uMthonjaneni uMbangiseni Biyela uthi kubalekile ukutshala kwimfundo yabantwana ukuze bafukule imphakathi abaqhamuka kuyo ukuze bakwazi futhi nokufukula abazali babo njengoba iningi labafundi liqhamuka emakhaya angathathi intweni. Imeya kusho lokhu ngesikhathi yethula inkulumo yayo ngesikhathi kukomeliswa abafundi abangama-78 ngemfundaze ezobalekelela ekutheni babhalise emayunivesithi abawathandayo njengoba bephumelele ngamalengiso umatikuletsheni. Uthi ngeke bagcine ngokuthi babanikelele kuphela kodwa bazophinde balandelele ukuthi baqhubeka kanjani emanyuvesi. Umcimbi okelekelela intsha emfundweni ephakeme ukuthi kwazi ukuthi ifinyelele emayunivesithi onke ehlukahlukene ase-South Africa. Ukuyelekelela kwethu ke ukuthi ngoba siyazi abazali abanakho la bacosha khona njoba izwe lingenawo umnotho bengasebenzi. Kodwa siyakwazi kuwo lo masipala omncane ukuthi sekwazi ukelekelela intsha yethu ewu-78 ukuze ikwazi usibuyela nemfundo ephakeme, ikwazi uzobuya izosiza abazali, ikwazi futhi ibuye izosiza umasipala waseMthonjaneni. Umfundo baqwaqade bonke emakhanda ngaphansi kwamasipala uMthonjaneni u-Ayanda Mhlongo obefunda eNkosithandile Secondary School ophumelele ngokuthi athole eyaba-7 uthi imfuhle yakhe ukuze aphumelele kahle ukuthi ubezethemba futhi ebekumdali phambili. Uthi yize kungabanga lula kodwa ukuzithintitha aphikelele nokusebenza kanzima ikona okumenze waphumelele. Lo mfundi sewamukelwe eNyuvesi yaKwaZulu Natal ukuze ayokwenza izifundo zobudokotela. Imfihlo nje enginayo ukuyithemba oqala. Uzethembe wena, uzitshela ukuthi wena lapho ongena khona uyawina. Awuhluleki. Ngiyakhumbula nje ngethemi yokuqala ngaye ngahluleka kodwa ngavuka ngayibuza. Bese uze associate nabantu abazokusiza. Uzehlise, ucele usizo. Ngiphumelele ngamalengiso ke izifundo zami ezu7. Ngaphuma distinction abawu7 zonke izifundo zami. Engakusho nje kubafundi abakumatikuletsheni nabo bonke nje abase high school ukuthi ukuyikhandla aqali kumatikuletsheni kuphela. Kodwa ufuna uqale from grade 8 up until grade 12. Ukuze usufika ka matric vele usuyayazi lento ukuthi impilo iqhutshwa kanjani usebenza kanjani. Ubodokotela ngiyakuthanda ngoba uhlenga impilo zabantu abaningi. Impela nje ziningi impilo oyiphilisayo ngamandla akho nokusebenza kwakho ngokuyikhandla. So nje kuba udokotela kade ngakufisa. Ngiyambonga futhi uNkulunkulu ukuthi ezegcina ngifisa leli izinga leli ngoba abaningi bethu bagcina befisa nje kodwa benga-act towards their dreams. Mina ngafisa ngasebenza nakho namhlanje ngila ngiyoqhubeka izifundo zobudokotela. Ilokho nje engikwenzile.
Uthishanhloko waseNkosithandile Secondary School okuyisikole sibe nabafundi abangu-60% abaphumelele kahle ngaphansi kwamasipala waseMthonjaneni, uJabulile Makhoba ubonga umasipala ngokwelule isandla siza abafundi. Uthi ukubambisana phakathi kwathisha nomzali ukona okwenza ukuthi isikole sakhe sikhiqize abafundi abaphumelela kahle umatikuletsheni. Umsebenzi omuhle owenziwe umasipala ukuba abonge athokozise abantwana abasebenze kahle beyikole zonke. Angifuni ukuba ngikhethe sami iqala, but ikole zonke ngoba siyazi ukuthi sisebenze imini inzima, but umasipala mayitshengisa ukuthi lokho esikwenzayo uyakuthokozela, siyabonga kakhulu. Ngiphinde futhi ke ngibonge kakhulu isikole engisebenza kuso, iNkosithandile Secondary School esilapha endaweni yasemkhandlwini. Umsebenzi esiwenzile kakhulukazi othisha nabantwana. Mhlambe nje banibonile la namhlanje ukuthi kwi top 10 yomthonjaneni umasipala ewonke ephela iNkosithandile ikwaze ukukhipha u60% askis onguthi abafundi abawu6 out of 10. On top of that waphinde wakhipha the top learner uAyanda Mhlongo. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uZamando Sicele esemthonjaneni. Uselibangise egoli kwandonga ziyaduma umfundi wasesikoleni samabanga aphezulu iDindale Technical eMgungundlovu maphakathi nelekamthane yophumelele ngamalengiso ngo-distinctions abayishagalombili kumatikuletsheni. uNtobeko Masikane uthi usekulungele ukuyoqala izifundo zakhe zokuba kunjiniyela kweyindiza kwisikhungo semfundo ephakeme iVET eGoli. Uthi wayezodumala uma engaphasanga ngamalengiso ezifundeni zakhe zonke umfundi wase-Idindale Technical High School ophase ngo-distinctions abayishagalombili kumatikuletsheni. uNtobeko Masikane uthe kwamsiza ukubuka amavidiyo ku-YouTube nokuthi azihlole uma eseqedile ukufunda. Wathi-ke ubehlanganyela nabanye ozakwabo njalo uma kuphuma isikole befunde. Ngiyajabula kakhulu ukuthi ngikwazile ukufunda ngaphumelela ngathola labo distinction abawu-80 engangibavele ngibafuna. Ngangizimisela kakhulu nje futhi ngabe ngiphatheke kabi ukuthiwa ngibatholanga bonke. Indlela engiyisebenzisile ukuthi ngiphase kangaka ngithole labo distinction abawu-80 bekufike sifunde esikoleni, isikole sala eIdindale Technical High School siphuma ngo-2:10. Mesiphuma ngo-2:10 benginabanye abafundi abawu4 ebesine study group nabo. Sike safunda siqale ngo-2 kuthi maphuma isikole sifunde kuze kushaya u4 sikhuphuke siyogibela ibhasi semakhaya. Umuntu afike ngo-5 wenze leyo msebenzi emncane mhlawumbe ugeze itsha ushanele bese ngiyaqala ngiyafunda futhi kuze kushaya u10 bese ngiyalala-ke. uMasikane uthe abemaningi amathuba abengakhetha kuwona njengoba ke ethathwe kuwo wonke amanyuvesi abafake khona izicelo zakhe. Ne-funding sikhona ngizobe ngifundwa i-CSIR bursary, ngizobe ngenza i-aeronautical engineering. I-aeronautical engineering siya-design ama-aeroplanes, kudilwa nama-aircrafts nje zonke izinto ey'ndizayo emoyeni siya-designa siyi-plane simodify everything nje about nama-spaceships sikhona lapho. Ngazi kabanzi nge-aeronautical engineering ngoba ekuqaleni ngangifuna ukwenza i-astronomy. Manje ngabona ukuthi namathuba omsebenzi ka-astronomy mancane ngoba ngiyoze ngisebenze after 9 years. Manje kungcono lokhu ngizosebenza nje after 4 years ngikwazi ukuthi nami ngibeke isinkwa ekhaya. Umfowabo kaMasikane uNkanyiso Mkhize uthe into eyamshayisa ngovalo ukudlula emhlabeni kukamama wabo ngesikhathi uNtobeko ematasa nezivivinyo zakhe zokuphela konyaka. Kanti uthishanhloko wakhe uNtobeko uthe kumjabulisile ukuthi-ke akhethe lo mkhakha awukhethile. Sike sadlulela manje uNtobeko kade sezobhala ama-exam akhe. Manje leyo nto ke iyathanda ukusiphazamisa kancane ukuthi ngazi uNtobeko usazokwazi ukuthi aphumelele ngale ndlela kade efisa ukuphumelela ngayo. Kodwa akazange ehla amandla, waqhubeka wazimisela wafunda waphasa ngalo 8 distinctions. Sijabule kakhulu. uNtobeko uvele wahamba exactly ephusweni zami nento engikhola kuzona ukuthi abantu must be skilled. So le aeronautical engineering ayakuyo to me iyangi-inspirisha. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uAyanda Dube ngise-Idindale eMgungundlovu. Ake sithi shelele ey'tolo siyabuya nezinye indaba.
Asibonge siphinde sinamukele nisabukele indaba ze-1KZNTV. Uhlalo weqembu elisha lezepolitiki Action SA KwaZulu-Natal uMusa Kubheka uthembisa ukuluhola ngobuqotho leli qembu aphinda likhulise lingenise nakomasipala abehlukene qedeke libhincisele encanye amaqembu avilaphayo ukusebenzela umphakathi. Idathe lethu Tebogo Sibisi uxoxisane naye uKhathidi. Emva konyaka wodwa owayengumeya waseJohannesburg uHerman Mashaba ashiya iqembu iDemocratic Alliance wasungula iqembu lakhe Action SA wabeseqoka ubuholi ngokwesifundazwe njengoba kulesi sifundazwe iKwaZulu-Natal aqoka uDr Makhosikhoza ngokuthi abe ngusihlalo uwalo leli qembu. Leli qembu libe seliqala ngonyaka odlule ukuziveza emphakathini licacisa nokuthi iziphi izinto ezifuna ukuyenzela abantu ukushintsha izimpilo zabo uma bebanika ivoti okhethweni bolongonyaka odlule ngoNovember. Usihlalo omusha kulesi sifundazwe uMusa Kubheka uchaza kabanzi ngezinto abebezibekele zona ikakhulukazi eThekwini. Abantu base South Africa bakhathele ukunganakwa. Into esiyenze kakhulu noyibonayo manje egcwele kuzo zonke ama newspaper nango social media into eqalwe iAction SA. Enye yazo nayizolo ubonile elinye lenhlangano lihambe lingena kuma restaurant likhuluma ngendaba yama foreigners nama legal immigrants. Eyathu miqalwa ubaba uHerman Mashaba upresident wethu. Abantu bambiza ngokuthi uxenophobic. Ukuthi awukwazi ukuthi uhlale eSouth Africa ungasebenzi but kukhona amathuba omsebenzi aphethwe abantu bokuhamba. Iyona into yokuqala le wafanele siqale kuyona ngoba inkinga eningi esinazo la South Africa ziningi but ngeke sikwazi ukuzixazulula uma ukuthi kukhona abantu abala eSouth Africa ongeke emthethweni. Izinga lobugebengu abantu abatholakala benza ubugebengu abantu bokuhamba abala ngokungemthetho. La eSouth Africa abantu bangenela ngokuthanda kwamachanasela nje. Omunye uyangena omunye uyaphuma omunye wezugebengu afuna ngatholwa azahambe abanye la eThekwini kuWest. La eThekwini uyalapha ko point ufice indlela okuyiyona ama drugs adayiswa nje bukhoma. Akekho futhi umuntu ombona ukuthi uzimisele ngokuqedela into lapha. Insajo ukuthi sekukhona ngisho indawo engazathi ilokishi ehlala khona abantu okwaziwa ukuthi laba bahlalela ama drugs kudliwa iwonga lapha and kuyaziwa lokho akekho umuntu ongakwazi umeya weTheku uyakwazi lokho uminister wamaphoyisa uyakwazi lokho but ayikho isinyathelo sesibonayo esithathwayo ngoba the same people abahlala lapha kulezi indawo lapha emablockini asetimeleni ibona abantu abatshotshwa ababamba abantu inkunzi ibona abantu abenza yonke izinto ubugebengu obukhona nje ububona la and asiboni umkhandlo waseThekwini uthatha inyathelo eqinile ukuthi labo bantu fanele kudilwe nabo and kube khona impucuko. Sebenikeza ivoti nabathembisa abantu ukuthi inkinga lezi 18 nokudayiswa kwama drugs ko point njengoba kade ubala. Ningenelela kanjani senikhona eThekwini? Njengamanje eThekwini sinehlala ezine kwi council. Ezinye zehlalo ehleli kuzona ezakwa finance ne security. Esithaske khona ubaba uAllen Beasley ukuthi kufanele sicheck ama structures akhona. Sicheck ukuthi le mali yokulisana nalezi zinto nobugebengu bayisebenzisa ngendlela efanelekile. Enye yezinto efanele siqiniseke especially la eThekwini uMetropolis ngokomthetho ibona abantu okufanele benze sure ukuthi imithetho yaseThekwini yalandela. Kodwa abakwenzi lokho. Kunaloko sibabona begijimisa abantu abashayela imoto. Ngathi iyona into abaqashela yona leyo. Ukhipha amathikithi nokhambe ubhala bonke osomatekisi ukuthi ba driver but ama bylaws eTheku akhona. Fanele kube yibona kube responsibility yabo ukuthi bayaqinisekisa ukuthi iTheku imithetho yakhona elandela. Okungenzeki njengamanje. So njenge Action SA iyona into esahlalele leyo ukuthi njoba silapha kwi-council those bylaws they need ukuthi asetshenziswe. Ngenyanga edlule kuvela istatement ngobuholo obuphezulu baleli qembu ebeziveza ukuthi uDr Khoza
useyesule esikhundleni sokuba ngusihlalo walo leli qembu usezogxila kumsebenzi wakhe wesikhundla sikamasipala iTheku iMunicipal Public Account Committee. Ngaleso statimende kube sekuvela izinsolo zokuthi ubuholo phezulu buthatha isinqumo sokususa uDr Khoza kulesi sikhundla ngoba bemsola ngokuthi wavota neANC ngesikhathi igcotsho meya engavumelananga nobuholo ophezulu. Kanti kulokho kusola ukuthi wabanikeza amavoti noma izihlalo zalo leli qembu ezine ngoba kwakunezivumelano zokuthi bazomnikeza lesi sikhundla. Ukubheka uyakuchitha lokho. Kwathi mase kubonakala ukuthi cha ama position ilo iANC iwinile yathola iposition yokuba uDeputy Mayor yakuba uMayor and neDeputy Mayor sabona ukuthi kusho ukuthi namavoti akhona ukhona la ahlanganiswe khona leye impact awukwazi ukuthi iANC vele kwase kubonakala ukuthi kusho ukuthi yonke lama position izowathatha kuba wayo. I've spoke to these smaller parties ukuthi cha ngesivumele lento ake simbeke uDr Khoza because uDr Khoza ukhumbula ukuthi ama credentials akhe uke wasebenza kakhulu kwilo kwi analog osebenza kakhulu futhi naku court so izinto noma ukusebenza kwamasipala uyakwazi kahle kakhulu okuthi ke nangesikhathi sekuvotwa imina ngaliphamisa igama lakhe ngoba sikhulumile nama smaller parties. Enye izinto esakhuluma ngazo ukuthi umuntu who can bring unity in all these organizations especially to unseat the ANC because that was our mandate. Mandate kwakuthi sizokhipha iANC and we felt ukuthi we achieved that by putting her. Ngiya understand abantu abaningi bakhala ukuthi but navotela naze navotela na iANC abantu futhi bayabuza ukuthi so manje uvotela iANC kuchaza ukuthini. Iyiphi into eyibalekile? Into eyibalekile ukuthi silethe izidingo zabantu noma ukuthi siyeke iANC iaccount eyona on its own kuma position ayikuyona. Okwenza ukuthi uDr Khoza asithathe isikhundla kwakuyikona because akekho wonke umuntu fanele azi ukuthi isihlalo seMPAC ila khona accountisa khona wonke ama organization and njobe accountisa khona kuleyo position kulisana nenkohlakalo kuleyo position kwenziwa sho ukuthi service delivery yenzeka kuleyo position kudingidwa even kuze kudingidwe namathenda asuke ekhishwe ngongekho emthethweni so akekho umuntu ongalazi iqhaza la Dr Khoza. Dr Khoza ukwazile ukuthi ekuyona ANC walwisana nenkohlakalo wazi washiya khona so njoba samphakamisa njenge caucus sasimphakamisela kulawo ma grounds uyakhona la ngisala khona ngoba into enodwa is a province ona phezulu nayixoxa nabo iphutha mhlambe labalapho ngoba kwakufanele kube khona i-procedure ukuthi kukhulunywe na i-province ukuthi ulo i-national ukuthi nangu Dr Khoza uza la uzomela inhlangano kwilo kwi-MPAC i-connection yaba khona lapho leyo mhlambe ngayiqinisekisa ukuthi azange iziyenzeke ngokomthetho njengendlela okwakhulunywa ngayo okuthi lokho kwakufanele qhamuke because nayo leyo ukuthi ufanele sivote neDA uyena uDr Khoza wayisitshela ukuthi fanele kwenzeke kanjalo. Kunalento ke esivelile ethi kade kucotshwa navote noANC ngesembiso sokuthi nizothatha yona le position. Ungayiphendula yini ukuyicacisa izinto into kanjalo? Amampunge lawo. Istand se-action is clear ukuthi asifune lutho zohlanganisa neANC ngenxa ye corruption nangendlela iarrogance abanayo uma bekuchallenge into enethile. Ukusobala ukuthi whoever oqhamuke naloko umuntu mhlambe ozama ukuxova noma ozama ukuhlukanisa iAction SA namanye ama parties esifuna ukusebenzisana nabo going forward. Okay. December sibone kuba khona inguquko ebuholini beprovince.
njengoba ususihlalo njengamanje kwakhishwa yena uDr Khoza kwenzakaleni? I-media release eyakhishwa upresident nohlalo wethu national uMichael Bowman yasho yathi babe nengxoxo noDr Khoza. Phaya kulezo ngxoxo uDr Khoza wavumelana nabo ukuthi she's stepping aside ukuze afocuse kwi-MPEC because i-MPEC ine responsibility enkulu okuyisinqumo bona abasithatha then bamvumela ukuthi akwenze lokho then wacelela yena to step aside. Then emva kwaloko kwakhishwa i-media release esayenza sho ukuthi wonke ama-members ayayithola. Okunye-ke okuqhamuke emva kwaloko anginalo ulwazi wakho. Eqhubeka ukubheka uthi kuningi abasibekele khona njenge-Action SA ukuyikhulisa kusona lesi sifundazwe, wathi kumanje baphezu kwamalungiselelo njengoba ngonyaka wango-2024 kuzobhekwa okhethweni lukazwelonke. Into esifuna ukuyiqikelela, there are people noma ama-students akhona kuma-universities abangasiyona abangenalo udlame njengoba siyasibona amanye ama-organization ebasebenzisa ngayo, abadecent abafuna ukuthi uma kukhona izinto kuyimfuno noma kukhona izinto efanele zi-address abangafuni ukuthi kube khona udlame sekuyajahwana sekuyagwazwana njengoba sibona kwenzeka phakathi kwey'nhlangano ezimbili kuma-universities. Thina njenge-Action SA into esilwa nayo ama-principles nama-values, we are ethical leaders, we're not going to engage ourselves la usithola khona sesibonakala njengabantu abama-anarchist, abantu abakhuluma kabi, abantu abafaka inhlamba. But our responsibility is to fix South Africa, and we cannot fix South Africa mawukuthi kwawena ukho discipline njenge-leader ye-organization. You cannot fix i-South Africa usebenzisa ulwimi olutshengisa ukudegrade noma ukwehlisa omunye umuntu. So going forward manje, our main focus abantu abasha, our main focus is to get these people abama-middle classes abathi ngeke basavota bona ngoba bazi ukuthi bavotelani. I-vote, it is very important, and we will not allow abantu abazothi thina sisavote ngoba uma ungavoti wena usho ukuthi usukuthi ayiqhubeke inhlangano ebusayo ilibuse ngendlela ebusa ngayo engajabulisile wonke umuntu. Ubugebengu usho ukuthi wena buqhubeke bande ukuthi uqhubeke ungavoti usho ukuthi le-service delivery leni ilindele ekufanele ngabe ikhona e-constitutional ukuthi kufanele siwathole lawo malungelo. Usho ukuthi wena uthi wena kulungile amalungelo wami awanyathelwe phansi, abantu baqhubeke badla imali ngendlela abayithandayo, iy'ngane zamakhansela zidla imali zethu lezi kufanele ngabe kuthuthukisa ngayo imiphakathi yethu nama-ward ethu, iy'ndawo lezi kufanele ngabe ziyavikeleka azivikelekile. So ngizothi-ke abantu base-South Africa njengoba kunje going forward sicela ukuthi sibambisane nabo silungise umonakalo because ubheka phela konakele eSouth Africa, and we are the only organization engaletha inguquko eSouth Africa. Umbiko uDebakho Sibisi eThekwini. Nina bakamkhumbi kudluka sibone amagumgedlelo kaMzimba umntwana nethimba lonke le indaba sithi khumu size sibonane ngokuzayo.